Sanibona ninjani? Niyaphila? Emfoka Mkhonza lo kuyagijinywa kubi kuyashesha kiwale nale. Kuyasetshenzwa bafethu nesikhathi asikho. Ngiyanibingelela nonke. Ngithembe niyaphila nonke ni right, khamba kahle. Ngiyabonga kakhulu. Ake ngibonge nje ama new subscribers to this channel kuqala. Ngibonga naba commentayo kuma videos, abasharayo, abalikeayo njalo njalo. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi wenze kanjalo. Sikhulise channel yethu. Ngithi ake ngiphawule kafishane ngokhetho lokuchibiyela noma i-by election ezoba khona eMsunduzi eKZN next week ngeyi-2 April. Sengitholile ukuthi the big guns ze-MK Party ziholwa ubaba uNcamalala sezivele zikhona kuleya ndawo. Zizobe zileda nje i-campaign mangaphosisi kuzobe kwenzeka konke kule weekend eMsunduzi. Ngiyezwa ukuthi no provincial convener wethu la Mpumalanga uMangibuswe Mkhwebane is already there. Bayokhankasa kule ward 28 uma ngizwa kahle eMsunduzi. Shaka Scroll. La kuthiwa kuyobe kukhankasa khona i-MK Party ifuna ukulidlana kanjani le ward. Ngizokhumbula ukuthi iward leli lagcina liphethwe i-ANC ngoba kuthiwa i-ANC stronghold leya ndawo, abantu abaningi bavotela i-ANC. I-candidate yethu-ke njengomkhonto wesizwe ngiyathola ukuthi iphuma khona futhi ku-ANC. Bathi ubani uDushi Gavenda, engathi kanjalo bathi uGavenda wagcina edlile lela wadi noma walowina lela wadi as a councillor. So umkhonto wesizwe party usemkhankasweni omkhulu okwandisa amakhansela kumawadi akhona kubomasipala waseMzansi. So nale kumele sidle ama-MK amahle. Kumele sidle nakanjani. Ngiyacabanga ukuthi nje abantu baseMsunduzi, abantu base-KZN, abantu base-South Africa, they are gunning for that ward because ukuwina iwadi ngalinye nangalinye kwenza ukuthi ibe ne-momentum e-right i-MK Party ibheke okhethweni lwa next year, ngoba kusenza ukuthi sibe segiyeni lokuwina, sijwayele ukuwina size sifike ku-2026 si-ready futhi sifit ukuthi sithathe onke amawadi akhona azobe evotelwa kulama elections ezayo. So ngithi eMsunduzi municipality ward 28, all the best, all the best. Kwangathi ningavota ngokuhlakanipha nangendlela e-right niqhubeke lapho nagcina khona manivotela uGavenda lo wadlala ewadi ngo-2021 lapha eMsunduzi. Niphinde kanjalo njengoba manje aseku-MK Party ubonile ukuthi ikusasa lenu lapha eMsunduzi leku-MK Party. Ngakho-ke supportani ukuvotelwa kwakhe, alidliwe lelo wadi, aqhubeke lelo councillor uGavenda kulelo wadi manje under i-umbrella ye-MK Party. Akukho nje okuningi bekuyilokho bafethu bengifuna ukusho ukuthi asilidleni lelo wadi. Umsholozi uzobe lapho, sesitholile ne-leadership ye-MK Party from province njengoba sengichazile noma Mkhwebane is already there. Sebasemapleni nokuthi bayokhankasa balide i-campaign kulela wadi. Asilithatheni bafethu. Izwe lethu liyabuya ngomkhonto wesizwe. Kumnyama kubovu. Izwe lethu liyabuya ngomkhonto wesizwe. Siyacela ke abantu baseMsunduzi municipality ukuthi nenze kanjalo. Awukwazi umkhonto uphindelele. Awukwazi umkhonto uphindelele lapho. Ningagive up, niye niyovota. Even noma ngathiwa liyana next week ngeyi-2 April. Even noma ngathiwa liyana noma liyaduma nishone khona. Ikusasa leni le ushintsho enilidingayo lolo kumasipala wenu. Khiphani i-ANC lapho kungene i-MK Party. Lidani lelo wadi under i-MK Party uma nifuna ukubona izinto ishintsha lapho. Mfoka Mkhonza ke lo ukhuluma nabantu baseMsunduzi ukuthi abahambe nakanjani bawulidla le wadi. Ngiyanibonga kakhulu guys ngokulalela. Kwangathi ningenza kanjalo. If you haven't subscribed, please do so. Let's continue fighting for the betterment of our communities. Let's continue to fight for ukulida kwe-MK Party society yethu. Iyona njengamanje okuyisikhali esesidingayo esizonqoba ngaso. Ingakho ngithi ama-by elections asambeni siyovota kuwo, sivotele MK sidle kwasani. Fika u-2026 sese-ready
sesithatha onke amawadi ngokugcwele. Ngiyabonga. Thank you so much.